Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kumagumbi amane omhlaba kuzo zonke izindawo enithamele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kubo bonke abantu abalalele njengamanje sizocela ukuba kulabo abafuna ukubhabhadiswa nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu esazembulile kuwe wakunika ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esiyoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma my cellphone number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kushunyayelwa nalokhu okuzwayo kufundiswa kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esinishumayeza khona sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ekungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyakholwa ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, nithi niyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eholwa ukuba ayikholwe ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo kuyizwi lenkosi uJesu Kristu. Sheshisani bazalwane nithatha amabhayibheli sihambisane ehloleni imibhalo kule ndlela yobungcwele neqiniso enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Ngibingelela bazalwane enkosi egameni lika Jesu Kristu uphi nakuphi lapho uthamele khona. Lokho simbonga uNkulunkulu ngomusa nothando lwakhe olungapheziyo namandla akhe angenamkhawulo nomusa wakhe osanele sonke. Umusa wakhe nenkazimulo yakhe kugcwalisa izulu nomhlaba. Kulabo nalabo abezwayo izwi lakhe balithokozele bezwa ukuphila kulo, babusisiwe ukuba bezwa izwi lokuphila bese belamukela, bese kuba ukuphila nakubo. Sibizelwe ebungcweleni, indlela le ehanjwa yilabo abazinikeleyo ukuba bafuna ukuphila ngokwendlela kaNkulunkulu. Akekho ophilela omunye umuntu kepha siyaphilisana singabantu, siphilela uNkulunkulu
ukuba uyena othi masiphilisane ngothando lwakhe. Khona lento le ekhona ejwayele ukukhulunywa abantu abangakholwa ngabantu abakholwayo. Abantu abangakholwa bahlezi bebheka amaphutha kubantu abakholwayo ngenxa yokuthi uma umuntu impilo yakhe ingaqondile uyathanda kunabanye abantu basoleke njengaye. So umuntu ongenakho ukuthula enhlizweni yakhe uyathanda ukuthi abone nabanye abantu bengenakho ukuthula. So lokho kuumoya kaSathana utshalayo ezinhliziyweni zethu thina abantu ukuze sizolahlekelwa ukuthula. Bese kuba khona ke abakholwayo abangabazenzisi abanhliziyo zabo zilikhuni ukuthi uma kwenzeka eqhubeka endleleni phambi komuntu ongakholwa inhliziyo bese ivele ubulikhuni bayo bese asizakala ongakholwa bese athi abantu abakholwayo bayangabazenzisi noma ave benezinhliziyo ezimbi. Akakhulumi ngomuntu oyedwa but usethi abantu abakholwayo. Kanjalo ke nomuntu njengoba abantu begqoka imfaniswano bese beye emasontweni bese utholakala sokwenza into ephambene negama lenkosi uJesu bese kuthiwa abazalwane bakulela bandla ave beyizidakwa noma ave beyizifebe ukuba kwabonakala wena ne-uniform wenza isenzo esibi. So uma ngithi sibizelwe ebungcweleni kuthiwa makube inkambo yethu emhlophe kungabi ukuthi siyachoma ngobungcwele. Khona lento okuthiwa ukuphapha nokufuna ukubukwa. Uma ukholwa ufuna bonke abantu babone ukuthi uyakholwa. Uma wenza kahle ufuna bonke abantu babone ukuthi wenza kahle. Mase wenza kabi uyacasha awusabonakala. Ingakho kuma uphila ubungcwele ungaphileli ukubukwa but impilo leyo ephilayo ukuze noma kwenzeka wenza iphutha kungabi khona into enkulu ezoqhama. Ukuba amaphutha sonke siyawenza. Kepha le ndaba yokuphaphela ubungcwele iyona le eyenza ukuthi mose usenkingeni ungabe usabonakala njengokubonakala kwakho izinto zakho mazihamba kahle. Ikanje lento le. Umuntu osanda kusindiswa uyathanda ukumemezela ukuthi abantu bonke babone ukuthi esindisiwe mase afune ukumema abanye abantu kepha yena uqobo lwakhe akakopheleliswa. Kufanele uqale uqine ohambeni lakho ukuba njengoba ngithi mina abantu bayaphapha uthi mase wenza isono bese uyahoxa noma mesiqala ukubhora lendlela bese uyathula. Ingakho ngithi mawufika empilweni yobungcwele funda ukuthobeka uphile impilo yobungcwele uyeke ukuphapha uphaphele izwi likaNkulunkulu. uJesu akaphaphelwa. uJesu uthobekile. Ufuna abantu abazophila izwi lakhe not abantu abazophaphela izwi lakhe. So asiyakele ukuphaphela izwi likaJesu siphile impilo yobungcwele ukuze thina sipheleliswe othandweni. Ukuba ke le ndaba yokuphaphela uJesu ugcina senikhuluma ngoJesu seniphikisana ngezinto eningazazi. Njengabantu nje besifazane abasanda kusindiswa thola ukuthi uyaposta yaba usezibone efanele ukuthi naye abiza abantu ababizele kuJesu. Akazange sindiselwe lokho. Sindiselwe ukuba phila impilo yobungcwele. Kepha sebezibona benamandla noma benelungelo lokuthi bangahamba beshumayeza abantu. Leyo nto leyo ukuphapha mzalwane ukuphapha lokho. You understand? uNkulunkulu ufuna uthi masizithobeni ngaphansi kwesandla sakhe esiphakemeyo. Kunabantu ababekiwe ukuthi mababe ngabafundisi noma abafundisi. Akuwona wonke umuntu osindisiwe
ozoba umfundisi. Uma ukuthi wena ufuna ukuthi ukhazimulise uJesu, phila impilo yobungcwele, ukuze ke ithi le ncwadi yesambulo sahluko 12 verse 11. Sahluko 12 isambulo 12 verse 11. Mina into ejalo nginitshela ukuthi niyaphapha ingokuba ngalesikhathi ufuna ukubukwa uyazigqamisa ukuthi wena usindisiwe. Akukho ngawe kungempilo ekumele iphile. Uyiphilela uNkulunkulu. uNkulunkulu okwazi ukuthi akhazimule kwabanye abantu kuwe babone impilo ephilayo bese befuna ukuza. Musa ukuzama ukuzenza umvangeli nomshumayeli. Ukuba leyo nto yenza ukuthi wena mase ubhorekile le ndlela bese uyahoxa. Ungasabonakala uba ngumsindi. Iyona lento leyo ke mase mesibuza abantu ungasazi uthini. Ukuba yini wenze lento ngelukuluku. Ivangeli akulona ukuthi ulizele ngelukuluku nangokuphapha. Fanele wehlise izinga lokuphapha. Mina lezi zinto engizishoyo azithandeki. Yepha ngiyazi ukuthi iqiniso niyazenza futhi. Ukuphaphela ivangeli nami ngiphaphela ivangeli. Ngomusa kaNkulunkulu ke ngibekiwe ukuthi ngiqhubeke ngishumayela. Akuyekeki ke. Ngisho sengithanda. Akuyekeki ngoba lento ifakiwe kumina ukuthi ngiyenze. So njoba kufanele ukuthi ngiyenze nje angenzeli ukubukwa. Ngenzela ukuthi ngibize labantu ekukhanyeni. Nginikwe ilungelo lokuthi ngazi imfihlakalo zikaNkulunkulu. Bese emva kwalokho ke ngiqhubeke nami ngilwele ukuphila lempilo ebungcwele. Ingalweli ukuthi ke ngishumayele kuphela, mangiphile impilo yobungcwele ukuze ngipheleliswe kuphi othandweni. Into ekuthiwa sinqoba ngayo nento futhi ekwisayo uthi wena ukhishiwe emphalazweni nasedakeni wagezwa. Wayekisa umphalazo ngoba uyanyanyisa. Wena mase ufika ngapha ufike uzofuna ukukholwa ngaphezulu kwabanye abantu abafice bekholwa. Usathane ke uyakwazi ukuthi aqhubekise abantu abaphaphayo. Kube lula ukuthi babuyele esonweni ukuba yini abaphili impilo yobungcwele baphaphela ivangeli. Do you understand? Ivangeli aliphashelwa, ungaliphapheli ivangeli. Phila impilo, funa ukwazi ukuthi uNkulunkulu yena efunayo kuwena. Ungaphileli ubungcwele abanye abantu. Khona abantu abazama ukuziprova kubantu. Ingakho ngithi ke umuntu ongakholwa uyakwazi ukuthi ngoba wena unomsindo usathana umsebenzisi ukuthi afune into errong ngawe. Azayithole. Ngenxa ukuthi wena uyaphapha, ufuna ukuphila impilo yakho ngokuthula, ufuna ukuba ngumsindo. Lethi iBhayibheli incwadi esambulo sahluko 12 verse 11. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezi lobufakazi babo. Banqoba ngoJesu, ukwamukela uJesu akusibekele ngegazi lakhe akugeze. Bethiwa sagezwa sathengwa ngenani, sathengwa ngobungcwele obukuJesu. Akasibizelanga ukuthi sibe ngabantu abathanda ukubuka, uthi masibe ukukhanya. Masibe ukukhanya ukuthi masiphile impilo eyisibonelo kwabanye abantu. Singaphileli ukubukwa. Phila impilo yokuthula nabo bonke abantu nothando kakhulu. Ukuba lempilo yokuphapha iphilwa abantu abathanda ukubukwa. Nabantu abahalayo. Impilo yokuphapha, impilo yabantu abahalayo fana nosomahlaya. Osomahlaya abantu abaphaphile abathanda ukubukwa. Ngokusho izinto eziwumbhedo bese abantu bayahleka. Not ukuthi khona into mhlambe especial ngomuntu osomahlaya, no. Uthanda umbhedo, so manje ufuna abantu babheke lokusangana kwakhe. Bese ke baloke behleka bekhuluma. Ngisho esikoleni wawuthanda ukuthi unakwe uzenze usomahlaya. Nami ngangithanda ukuthi ngizenze usomahlaya esikoleni, ngisawumfana, ngiphaphile. Ngizenza ungqesta. Ngithanda ukuthi mengikhuluma noma ngenza izinto abantu bahleke, kungijabulisi mebehleka abantu. Mengasahleka abantu ngone ngathi khona into wrong. So leyo nto leyo yenza ukuthi uzufuna izinto engenamsebenzi noma wenza izinto ezubulima ukuze uzwe abantu behleka. Kanjalo ke nokuthanda ukubukwa ngokuswenga. So abantu bengasanqoma abantu ngone ngathi khona into wrong. Benganqoma umunye umuntu benganqoma wena unomona. Ngoba wena ufuna uqame wena, umoya wempakamo unjalo. Usathane ufaka impakamo kuthina kubantu. Do you understand? Ingakho ke mesisaphile kufebeni sithi hayi la yangane ngafuna ngabe ithanda mina hayi lo ayimfanele. Ngoba yini wena impakamo iyakubusa.
ubone ngathi konke okuhle kufanele wena. Abantu abanomona abahlezi befuna izinto zabanye abantu noma befisa izinto zabanye abantu. Akabheke kwakhe, akafuni futhi ukusebenza ukuthi alungiseke yena uzibone elungile. Umuntu ogcwele impakamo. Yezwa lo, ufuna ukuguqelwa, ufuna ukuphakanye, ufuna ukuthi akhonzwe. You understand? So umuntu ophila impilo yobungcwele unqoba ngoJesu ngokuba ufunda izwi likaJesu bese alandele imiyalelo kaJesu, hayi kaMhlengi. Awuphileli Mhlengi, akusho ukuthi mengenza iphutha phambi kwakho ngikholwa sozosizakala ngami bese wenza iphutha bese uzibonele ngami. Uyisikhohlakala wena ukuba wena futhi ukholwa ngenxa yami, ukholwa ngoba naku kusuka enhlizweni yakho. Mawukholwa, ukholwa yizwi obizo lempilo ngoba uma ulingwa awulingwa ngami, ulingwa ngempilo yakho nangendlela wena ozoreacta ngayo kwizikhubekiso. So kunabantu abantu bebenza amaphutha bese bafuna ukukhomba abanye abantu kanti vele ukhohlakala kugcwele inhliziyo yakho ukuthi nje uswele indlela yokukuveza noma ukuthi uzilandulele bese ukwenza ufuna into ozoyikhomba. Umngcwele impilo oyabelwe wena uJesu. Ngeke wahlulelwe ngami. Mina ngiyowahlulelwa ngesono sami nangendlela yami. Kepha wonke umuntu uthi uyawahlulelwa ngani ngemisebenzi yakhe. So mawusindiswa wena, wamukela uJesu, wamukela uMhlengi. Mase uphila impilo yobungcwele uphila impilo kaJesu, hayi impilo kaMhlengi. So lo moya wohala nomoya wokufisa izinto zakamakhelwane iwona lo wenza ukuthi wena uhlezi uzikala ngabanye abantu. Baningi abantu abafisa ukushumayela, baningi abantu abafisa ukuba bafundisi. Kepha abaziniki isikhathi noJesu, bafuna ukwenza lokho abakubonayo, hayi abakuzwile ngoJesu. Ubuka nami ngayenza lento afisa ukuyenza, kepha mase angasakwazi ukuzinika isikhathi ngoba yabona into yokushumayela. Into lefuna ukuzinika isikhathi noNkulunkulu azambule kwenza bese ukwazi ukushumayela igama likaJesu ngokwembalo, hayi ngoba uzwa mina ngishumayela bese nawe uyashumayela. Bizwa uNkulunkulu akunike izwi lakhe akwambulela agcwalise ngomoya oyingcwele. Then ke wena uzosebenza imisebenzi kaNkulunkulu, hayi imisebenzi kamfundisi wakho. Do you understand? Ukuba yini indaba inokusindisa imphefumulo, asishumayeleli ukubukwa, asishumayeleli ukuzikhukhumeza, sishumayeleli ukuthi kusindise imphefumulo. Ingakho singenankinga nokuthukwa, nokuhletshwa, nokukhulunywa kabi, nokuzingelwa, nokuzondwa ngokuba yini siyazi ukuthi vele lezwi liza nazo zonke lezo zinto uma uhleli kulona. Lifanele ukuthi ke likufake esimweni lapho khona uzozondeka khona, ungathandeki, ubukwe kabi, uzingelwe, bafuna izinto ezimbi ngawe. Kepha mawuhlele ezwini, uhlale ezwini kuphela. Sinqoba ngegazi likaJesu. Okusho ukuthi uJesu uma siza kuyena siyamthatha uJesu, izwi lakhe silamukele. Liphile kithi ukuba silenze. Uma sesilenza izwi lakhe siphila ngalo ngoba sifuna lona. Ningadukiswa bazalwane bami abathandekayo. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu. Iziphiwo ezikaNkulunkulu uphathina, angisho Jakobe lo. Uyithi iziphiwo ezinhle zivela phezulu. Bese izipho zonke ezinhle nezipho zonke ezipheleleyo zivela phezulu, zehla kuyise wokukhanya. Asikhulumi ngezinto eziphathekayo njengamanje, sikhuluma ngeziphiwo zikamoya. Yazi ukuthobeka kuyisiphiwo esivela phezulu. Yazi ukuhlonipha kuyisiphiwo esivela phezulu. Yazi ukuthanda kuyisiphiwo esivela phezulu. Yazi nje ukuxolela umuntu okonile kuyisiphiwo esivela phezulu. Do you understand? Lezo zinto lezo ukupha monento uphe umuntu kuyisiphiwo esivela phezulu. Do you understand? Umhlaba ukaNkulunkulu nako konke phakathi. Kepha kuneziphiwo ezivela kuNkulunkulu ezinkulu kunalezipho lezi engathi mole moto uthi bothi wena uNkulunkulu ubusisile. Imoto uzofa uyishiye. But lenhliziyo yakho enhle, nenhliziyo yakho enothando nomusa, exolelayo, engahlebi, engazikhukhumezi, iyokuholela ukuthi ube nokuphila okuphakade noma sowufa ufe ngokuthula ukuba inhliziyo yakho ibingasoleki phambi kwaNkulunkulu. So iziphiwo ezinkulu ilezi zothando lukaNkulunkulu.
ungantshontshi, ungaqamba amanga, ungafakazi ngamanga, ungaphingi, ungafebi, ungabulali, hlonipha abanye abantu, uhloniphe uyihlo nonyoko, uthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ube nomusa, ube nozwele, ube nentethelelo. Ungathi umuntu mekwenze kabi mase uba nenhliziyo embi elikhulu. Ngokuba ubani oboshiwe uwena othukuthele, intukuthelo okuthiwa ihlala esifubeni sesiwula. So umuntu othukuthela kakhulu uyisilima. Ngoba intukuthelo ihlala esifubeni sesilima. Umuntu osindisiwe nomuntu ohlakaniphile uya-understand ukuthi umuntu umenza kabi ingokuba kuyena ugcwele ubumnyama. So angikwazi ukuthi ngithi ngukukhanya mina bese athi umuntu osebe emnyameni menza kabi bese ngiyakuyena ngiyohlala naye ebumnyameni. No. Ngoba lithi iBhayibheli makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Uthi umbhalo kwincwadi yamaroma sahluko 12. Amaroma 12 verse 15, 16, 17, 18. Manibe inhliziyo nye. Masibe njani? Manibe inhliziyo nye. Yabona indawo inenhliziyo. Bese uJesu inhliziyo ingumkhohlisi. Athi ngokuba enhliziyweni kuphuma. Uthi yini ephumayo lapha kwincwadi yaMateyu 15 verse 18. Uthi enhliziyweni yini ehlala khona. Ngisho ungadla udle noma yini, akuyona into oyidla engcolisayo. But yabona ngesikhathi sokuthi umeqhamuka inhliziyo yakhe ebhlungu ubona unqena umupha, ukuthi iqhamuke ngokumcabango, uqhamuke lapha enhliziyweni yakhe. Inhliziyo yakhe ilikhuni. Inhliziyo elikhuni ke izibonela yona konke kufanele yona. Ayicebe futhi inhliziyo elikhuni. Ukuba yini ayigcwali. You understand? Uthi umbhalo ke ngokuba enhliziyweni kuvela izizinto ezimbi. Kuvela imidlinzo emibi ezinhliziyweni zethu kugcwele ukungcola, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza ngezindaba zamanga. Uyabona umuntu akufanele ube umuntu othatha amasayidi ngoba naku ukuthi uyangazi noma sikhule ndawonye noma sisebenza ndawonye noma sizalwa ndawonye. Umuntu wrong yima nje ekuthena umuntu ngoba uzolungiswa ikona lokho ukuthi umtshele okuyikona. Umuntu mekuzonda ekuzondela ukuthi umtshele into okuyiyona unenkinga yongafuni ukukhuzeka. So bengakhuzeki vele iBhayibheli lithi ke ungasiyali isiwula ngokuba siyakuzonda, kepha yana ohlakaniphileyo uyakukuthanda khule futhi ekufuneni ulwazi. Lento yokuyala abantu inabantu bayo. Ngeke uhambe uyala bonke abantu ukuthi abenze into right. Kunabantu abafuna ukuhlakanipha uyabanika ngoba naku uyakufuna yini. Kepha ngeke usukele umuntu nje ongafuni ukuhlakanipha wena uvuke naku ukuhlakanipha. Lo muntu uzoxabana nawe uzothi uzokuthiwa ngifuna ukuhlakanipha. Ungazongijwayela kabi wena. Ubone ngathi mina ngihlakaniphile yini wena uzibona ukuthi ungcono wena futhi wena ophethe ukuhlakanipha wazi kangcono wena. Uzenza ungqesta. Yabona ukuthi ukhuluma nomuntu wrong uthi wena uzama ukumvula uqondo. Nginako nje ukuzithulela. Ngizithulele ngize ngikhulume ngoba kufanele. Ngikhuluma ngoba kufanele ngiyazi ngizokhuluma nomuntu ofanele ngikhulume naye. Ngokuba ke kufanele ukuthi ukwazi ukuthi amazwi akhulumayo uwafake le khona kwinhlabathi evundile. Ukuba kubona bonke abantu abalangazelela ukubuza mokhuluma. Akusho futhi mokhuluma kakhulu ukuhlakaniphile. Ukuthi mawukhuluma ngesikhathi esifanele endaweni efanele ilapho khona kubonakala uqonda kwakho nokuthi ukhuluma ngokuqonda. Lezo lonto leyo. So lithi iBhayibheli ke singabe ofakazi bamanga. Angikwazi ukufakazela uBright ngoba na ngithi hayi sihlala naye la uvula iBhayibheli. Me wrong. Nyam futhi mengirong ufuna ngithethe ngirong. Angikwazi ukuthatha amacala, angiyisebenzi lonto leyo. Mina nje wrong. Uyangithanda ungithandi, wrong. Wena nje kumele ukwazi ukuthi wrong. Yabo, ngisho ungangisabisa ungibuke kabi, ngisho ungakhuluma kabi, kepha wrong igcineni. Yezo lonto leyo. Ngoba inhliziyo nye. Sifanele ukuthi sibe inhliziyo nye. iBhayibheli lithi ke masikhulume yilowo nalowo iqiniso nomakhelwane wakhe. Kungaphumi nelilodwa igama elibolile emlomeni wakho. Ningazindli okuphakemeyo. So uma udlinza ngezinto eziphakemeyo izinto ezigcwele impakamo, umoya wempakamo. You understand? Kepha uNkulunkulu uthi ke masibe inhliziyo nye. You understand? Masiphile impilo yokuthula.
Siphile impilo yokuthandana ngokweqiniso. Ungangithandi ungithandela ukuthi nginani. Ungangithandi ngoba ungithandela ukuthi ngiyashumayela. Ngithande ngoba ngumuntu ngifana nawe. Angikwazi ukuthi kuzothi ngoba nakusisi lapha yawumahosha noma uyafeba bese ngithi ngiyamnyanya ngoba uyafeba. Ngikasinyanya isenzo sakhe kepha yena ngiyamthanda yena. Ukuthi umfowethu lapho uyadakwa sasithoyiletele ngiyasinyanya isenzo sakhe ngokusokuzinikela lapho kulo mphefumulo loyo. Kepha yena njengomfowethu ngiyamthanda yena. You understand? Ukuthi uhlale emgaqweni akumenzi ukuthi abe isilwane. You understand? Ukuthi uboshiwe usejela akumenzi ukuthi abe isilwane. Kunabantu abazange balithola uthando bekhula. Ingakho namhlanje bengakwazi ukuthanda. So uNkulunkulu ufuna thina sifunde ukuthanda nokuthandana. But mawuzongithandela ukuthi nginemoto noma nginemali noma mhlambe ke ngisebenza kuphi. Awuthandi wena. Ungumzenzisi, uthanda izinto. Eyizo lonto leyo. Mawukuthi uthanda umuntu wesilisa ngoba naku ukufaka amacici akufake akuthengela amaphembe akufake izinwele zokufakelwa nezinzipho. Wena uyisifebe esihoshayo ngomzimba wakho ngobuye udayisa umzimba wakho ukuze uthole lezi. Umuntu okuthandayo uyakuthatha kwenza unkosikazi. Mase unkosikazi ngeke lokho ekwenza izinzipho. You understand? Kanjalo nje imile lento le. Umuntu akakuthandi ngoba naku ukuthi ukwenzela something. Umuntu ukuthanda ngokuba uthando unalo. Uyakunakekela ngothando, uyakulalela kunika isikhathi, akwenzele konke uthando ungakwenzela wona. Hayi ngokwezinto ezenziwayo ukuze nje abantu babonakala ukuthi bayathanda ngezinto eziphathekayo. Ubona ukuthi uthatha umuntu wesifazane uyomgibelisa umkhumbi ke so romantic. Nope. Ubona ukuthi uyomdlisa kwi5 star hotel, ubona ukuthi manje usu romantic wena umuntu wesifazane usezokuthanda ngoba naku uyam-afforda. Ngoba naku nina nisukela omahosha, ngifuna ukuthenga omahosha. Yabona ngoqala wathi mina ngiyam-afforda noma ngimi-afforda umuntu wesifazane noma umuntu wesifazane azothi ke mina ngifuna umuntu ozongi-afforda lo muntu udayisa ngomzimba. Ngibungeke uzo-afforda mengiyothenga iteki lapha esitolo ngingakuthenga iteki eli-affordayo. You understand? Ngoba ngine-budget yalo nginemali yalo. Kanjalo umuntu wesifazane othi yena ufuna umuntu ozom-afforda. Umuntu wesifazane umahosha lowo. Unondindwa lowo. Udayisa ngomzimba wakhe. You understand? So sibuya kulento le ukuthi uthando lapha kwincwadi yaseKorinte oqale ufunde lencwadi yamaroma bese kwincwadi yaseKorinte verse chapter 13. Manibe inhliziyo nye. Masibe inhliziyo nye. Ningazindli okuphakemeni. Singazindli ngezinto zempakamo. Kodwa yaneliswani. Masiguliswe ngokuphansi. Yabo indaba empakamo ukuthi ke yabona mina ngifuna ngoba naka abangani bami noma abantu engibaziyo bahamba ngezimoto ezithize noma abadla kabani noma baphathane amafoni athize nami ngifuna ukuba nawo. You understand? Unefoni right uyatholakala, unempahla eziright uyaqoka, ugqokela ukubukwa but bese uhlangana nabantu abathize. So udliza ngezinto eziphakemeyo. Awusaneliswa ilento eyiyona. Futhi wena uthanda izinto. Lo moya lo ukuholela ekutheni wena ube desperate. Ukuthi ungenza noma ngabe yini ukuze ufane nalabantu noma wena ufithe kule uhlobo lempilo ethize. You understand? Akekho ongafisa ukuba nemali, akekho ongafisa ukusebenza, akekho ongafisa ukuba nomuzi nemoto, izinto lezo. But uthi uNkulunkulu ufunana umbuso wami kuqala nokulunga kwami. Bese kuthi zonke lezi zinto ziyakunezelela. Lezi zinto bezelezelelo kusho ukuthi endleleni ohamba ngayo uhamba indlela eqondile. Ngeke uze wena ubeke ukholo lwakhe engcupheni ngenxa yezinto eziphathekayo. Zonke zizodlula. Mawufa lezo zinto ezosala ngemuva. Akhona konke ukuthatha uyala kethuneni. Inhliziyo yakho njenganeliseki efuna ukuthi ke yenze zonke lezi zinto lezi ezifashukelwa inyama. Ngoba isho imbhalo ithi ke ngokuba enhliziyweni ugcwele konke imidlinzo emibi. You understand? Amen. Ningazishaya abahlakaniphileyo. Ningazishaya abahlakaniphileyo. Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Ungaphindiseli okubi ngokubi. Nakani okuhle phambi kwabantu. Beka okuhle kuphi? Phambi kwabantu bonke. Beka okuhle kuphi? Phambi kwabantu bonke. Lo moya lo wokuhleba nomoya okuthanda izinto. Iwona lo wenza igcine thina amakholwa sesithukeka. Umoya womona nomoya wenhliziyo elikhulu. Bantu kuthiwa bakholwa kuthiwa vele inhliziyo embi kodwa uthi uyakholwa. Akekho ukuthi wena uzobizwa ngumfundi kaJesu kepha unenhliziyo embi. Inhliziyo yakho kufanele ukukhulekele ukuthi ilunge. Uqobo lwami nami inhliziyo yami kufanele ilungele uNkulunkulu. Angikwazi ukuziphakamise ngizitshela ukuthi ngingcono ngoba naku ngiyashumayela. Inhliziyo ingumkhohlisi. Mzwane ngazitshela lokho kube sengikhohlisile inhliziyo yami. Isono sigcwele kuyona yonke inyama.
uJesu ufuna ukubusa ngezwi lakhe, kepha ufuna abantu abazinikele ekutheni izwi lakhe lihlale kubona. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Masibheke okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Yes. Ningaphindiseli umuntu nina. Singaziphindiseli nina bathandwa. Singaziphindiseleli kubantu uma besenza kabi. Kodwa dedelani ulaka. Masiyekele intukuthelo iphume. Eyizona ungayibambi intukuthelo. Moyibambi intukuthelo ngelanga ngiyaqhuma. Uma isuzithole sowuthuka inhlamba. Uthi hayi phela uyangijwayela wena. Uyangidakelwa wena. Mina ngiyakholwa ukukholwa kepha phela ngomuntu nami. Ame ngisho ngidakela ngoba vela abantu bayadaka. Kepha mase kusho komunye umuntu usufana nenhlamba. Ukuthi umuntu uyadakelwe engadakile. Noma umuntu mina ngiyakholwa ukukholwa nje kepha nje ukuthi angizwani na. Yini? Lento ekuthiwa umngcwele ayiphili kuwena. Lento ethi umngcwele ukubona into iza kuthi ukuthi yabo la ngizodelelwa la ngizothukwa la ngizochwenzwa la ngizokwenziwa kabi. Yabona waqala ukwazi ukubona izinto ziza kude umuntu kaNkulunkulu. Ilapho khona ukwazi ukuvula indawo yokuphoxeka nendawo yentukuthelo. Ukuthi intukuthelo ingayitholi indawo uvula umnyango iphuma intukuthelo. Athi eqala edelela noma eqeda ukudelela wena ube somthethelelile lo muntu. Ngoba waqala wena wathi walibeka nalibeka. Awu. Phelile ngawe. Sathana uqedile. Hayi ungijwayela kabi, hayi nawe ungijwayela kabi. Lento embi le, hayi nawe lento embi lena. Wena buyisa ifebe, hayi nawe buyisa idakwa. Hayi phela mina ngizokushaya, woza phela khona uzobona. Uyabona iyaphi le ndaba le? Sekufikile ke egcineni mangeke phakame iziketi kwashwanqwa ke amabhlukwe kwafinqwa emantuzana kwaphishizwa amabhodlela kwadonswe izinduku nezimbazo. Avuka umuntu esibhedlela, avuka umuntu ethuneni, avukele esihogweni, avuka umuntu avukele ejele. Ngenxa nje yentukuthelo. Ulaka, inhliziyo inolaka. Ihlezi ifuna izinto ezingacasulwa umuntu. Ukuze ke izothola isizathu sokucasuka. Qaphela ukuthukuthela, qaphela intukuthelo. Landela ukuthula. Dedela intukuthelo. Vula umnyango wentukuthelo. Meke bathi umuntu yabona bengena ngapha intukuthelo uyivula umnyango ngemuva ayiphume ngale. Ngoba intukuthelo ifika ngomuntu. Vula umnyango wayo. Bese ithini? Ningaziphindiseli nina bathandwa. Singaziphindiseli thina bangcwele. Kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ubhalwe phansi ukuthini? Ngokwami ukuphindisela. Uthi ke uNkulunkulu eyakhe impindiselo. Ngiyakubuyisela mina isho inkosi. So wena umuntu umebona mthethelele ngokuba usuke ngakwazi akwenzayo. Usho njalo umbhalo. Uthi uNkulunkulu bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Athi uStefano babungababaleli lesiphambeko sabo. Ngokuba yini ufuna ukuthi afe naye ngokuthula. uNkulunkulu uyena osebenza inhliziyo yomuntu ngoba lo muntu onenhliziyo elikhulu namhlanje kusasa uNkulunkulu angayilungisa iphinde kuyele esimeni. Ubone umuntu ofana nami wayehlaza kuthiwa akathintwa athi uyayishaya impama. Emva kwaloko kuthiwa ave selungile ave sekhona. Yini uNkulunkulu usefikile useyakujaja yabona yonke lento yenzayo ufuna ukusayithwa nokuhlonishwa ukuthi wena ufaka isicathulo wena ubhedelo imsangano lonto le uyofika apha nalonto. Yazi bangana nabazokubhedela lemgaqweni. Futhi bonke labantu uzobashaya. Uzophenduka wena isitha sabo bonke abantu. Kunezinto ezifuna ukuthi wena uzithulele nje uhleke bese kufika isikhathi ukhuluma izinto ezifanele. Ukuze nalo kwenza ngababona ukuthi hey cha ngibhayizile. Yazi kunabantu abathi mebenza izinto bese bona ukuthi ebona ingqondo athi yazi ngibe nephutha la. Ngiyabonga ukuthi awuzange uzo-attend lento ade ngenza. Kuyangenza lokho kaningi. Umuntu afike eze ngobuso ngibona ukuthi hey yabona nje nami kuba kuya ngami ngabe nje. Kepha nje ngiloke ngithule ngize ngixolise nami uNkulunkulu ukuthi yabona okudlinza kabi makwehle ngezansi kuvale ukuqalekiswe ngokuba akukho right. Bese yabuya umuntu ngesikade athi yazi mfethu ngiyaxolisa ngijabule ngife ngoba yini yabona lento leyo ukuthi umuntu abone ukuthi wonile
ayivezwe wena tshele mina abantu bephikisana bebodwa nobani ufuna ukukhuluma ukulunga kwakhe nokuhlakanipha kwakhe. You understand? Ngoba wonke umuntu ufuna ukuzibona elungile. Kepha umuntu mesezovuma iphutha lakhe ngokuba usefike esigabeni sokuthi uNkulunkulu amlungise. Akalungiswa umuntu wakhiwa ngamazwi futhi umuntu ubhidlizwa ngamazwi. Olimini kukhona ukufa nokuphila. Ingakho kumele siqaphele izinto esizikhulumayo. Ngokuba ngisho ulimi olukhulumayo ukuthi akhombisa ukuhlakanipha uzibulala wena ngokuba wena mawufile vele uzothi mawukhulume ini ukufa. Ngoba wena ufile. Yebo uma isitha sakho silambile. Siphe sidle. Siphe ukudla sidle. Uma somile. Uma enxaniwe siphuzise. Nika amanzi. Ngokuba ngokwenza leso senzo esihle. Uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Umuntu kubhlungu abebheka ukuthi wena uzokwenza njengaye bese wena wenze njengoba uNkulunkulu efuna wenze. Uzathi kanjani? Uyabuka kanjani? Sengenze kanje kuwena kanjani? Tshela ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo ufuna kube nje. Ezo lonto le kahle hle vele uNkulunkulu ufuna kube nje. Unganqotshwa ngokubi. Ngokuba mzukwane wena uhlangabeza okubi ngokubi na umubi njengalo wenza okubi. Futhi nibabi. Ngisho ungafaka ukhola, ngisho ungafaka uniform, ngisho ungaphatha iBhayibheli, ngisho ungafasta, ngisho ungathandaza. Ngiyefetha ukuthi wena ulwizimpi zobubi ngobubi na umubi. You understand? Umubi ngesenzo esibi. Sifanele ukuvuleka ukuqonda mesiza kuJesu. uJesu uthi ngilethe ukuthula futhi ngilethe inkemba. Ngizokwahlukanisa ngokuba abakhe bazothathwa ile nkemba ibahluze. Bese kuthi laba bazolahlwa izosika kabuhlungu le nkemba bangayifuni. Babaleke bayokucasha kumnyameni. Uthi uJesu wonke umuntu ozakuwela phezulu kwalembokode uyakuphuka. Kepha lowo imbokode yakwela phezulu kwakhe iyakumgandaya aze abe impuphu. Okusho ukuthi uma uziwisa phezulu kwaJesu wena uzophuka. Kuphuke lemkhuba emibi akulungise ngoba yena ubathi uhila ungemelaphi akuphulukise. Mase kuthi uma wena ungafuni ukwela kuyena bese wela kuyena akwena kabuhlungu intukuthelo njengoba ezokugandaya uzobe upowder nje uzoqeda yonke lento bese kugandaya kuthatha ukufaka emlilweni lapho hamba uyosha. Uba yini wena uzibona ulungile emehlweni akho. Buyela kule ncwadi leya yaMathewu. Ngokuba enhlizweni kuvela izizinto ezimbi. Inhliziyo igcwele imidlinzo emibi. Ukubulala, ukuphinga, ukweba, ukufakaza amanga, ukuba ufakaze ezindabeni ukuhlambalaza. Ukuhlambalaza. Yabona uthi sawukholiwe. Sowuhambile noJesu. Bese ithi incwadi lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 6. Say 6 or 4, sahluko 6:4. Incwadi yamaHebheru 6:4. Ithini? Ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebeke bakhanyiswa. Uthi wena sowukhanyisiwe wezwa. Banambitha. Wezwa usunambithe izinto ezivela ezulwini. Isiphiwo sasezulwini. Benziwa abahlanganyeli. Wase wena wenziwa umhlanganyeli. Kumoya ongcwele. Umoya weqiniso, umoya wenkazimulo, umoya wokuthula, umoya womduduzo, umoya ingcwele. Banambitha izwi. Wezwa izwi likaNkulunkulu. Eliphilileyo izwi leli. Abona into emnandi njengezwi likaNkulunkulu. Liyababa enyameni, kepha emlomeni limnandi. Lifana noju. Ngokuba enyameni lilwa nayo yonke inhlobo yempakamo nemoya uSathane ayifakile enhlizweni zabantu. Inenkani futhi lento ekuthiwa inkanuko nesono. Inenkani lento le. Ngokuba ke umuntu ugcina sevele ezinikela nje
kwinkanuko. Awucabange sokuzwe izinto ezimnandi kanje ezivela ezulwini. Namandla ezwe elizayo. Wezwa izinto ezingakofinyeleli kuzona. Izinto esithembisiwe usuzwa amandla ukuphila kulo mhlaba izulu elisha. Babuye bahlubuka. Bese uvela ushiye nje kanjalo madoda uhambe uqhubeka uzonatha isono, udle nje isono engazi ukuthi into eright. Uzitshele nje ukuthi hayi mina hayi. Uyacabanga nje ukuthi ufana nomuntu ozenza isilima kahle hle. Kungcono ukwenza isono ubuye ushaye kuphinde ubuye. Kunokuthi uvele nje uzinikele nje ekufeni. So uteste ukudla kwasezulwini. Glory to God msana ukuganga. Come on mzalwane. Banambitha uSathane uyasizakala. Sizakala kabi uSathane. Sathane wasizakala ngami ngewayini. Sathane wasizakala ngami ngefeba. Sathane wasizakala ngami ngibanjwe umoya wokushaya indlwabo. Do you understand ukuthi uSathane uyasizakala ngawe ngokudaka utshwala ubhema ugwayi utshontsha. So uphumile kona. Akukhumbuze sewufike isimo sokulinga ukuthi wena ube sesimweni esibucayi wena. Esikhundleni sokuthi usizakale wena ukuthi uhlale kuJesu wena uvela ubone ukuthi ayiphela ngeke. Uyakhumbula kwangitshontsha kanjani? Ingakho uzokwazi ukuthi ube namaqhinga omtshontsha. uSathane akaphuma phele uma ukuthi wena ufuni ukuthi uJesu ahlale kuwena. Isono simnandi singena kamnandi isono. Asingene sikulimaze same time. Ubona so uhambile ukuthi yo ngaze ngalilimala. Yepha mesangena siyakitaza. You understand? Dadewethu kade phila impilo yobufebe umahosha uNkulunkulu ambuyise emgcweleni. uSathane aphinde ambeke esigamweni sokuthi aphinde futhi ahlupheke. Bese akhumbule le ndoda le eyayimkhokhela njalo imali eyiclient yayikhokha kakhulu ayifonela. Beyifonela athi ayikhululeke. You understand ukuthi lo sisi lo manje usenza lento le ulimele ngaphakathi. Lesenzo sakhe sokuzinikela kule ndoda engamthandi efuna nje ukudlala ngayo. uSathane uyakwazi ukudlala ngathi. Thina singayibona inkinga sibona ngazi ukuthi yazi kuyaphoqa ukuthi ngone. Akuphoqa ukuthi wone. Inkanuko uthi uJakobe sehluko 1 verse 13 utheni? Umuntu oyengwayo makangasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu. Ungamqabela uNkulunkulu amanga ukuthi uNkulunkulu okulingile. Ngokuba uNkulunkulu akayengwa. uNkulunkulu uqobo lwakhe akayengwa ngobubi. Kusho ukuthi uma uphila impilo yobungcwele kufanele uyengwe obubi. Yabona uSathane mefika kuJesu ethi ke phendula lamanje wenze izingwa ngokuba kubhaliwe ukuthi wena umntwana kaNkulunkulu wena umntwana kaNkulunkulu phendula lamanje wenze izingwa. uJesu kulotshiwe ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Uyamtshela uSathane ukuthi uNkulunkulu kuphela ongangiphelisa noma kuthiwa ngilambile. You understand? Ezo lonto leyo. Okusho ukuthi uma wena uJesu mazi ukopela izinto azenza ngesikhathi elingwa ukuthi wenza kanjani ngesikhathi elingwa uJesu. Mekuthi wakwazi ukunqoba leso simo nawe uthi uNkulunkulu konke ukulingwa okusehlelayo akwehlukile nokwabanye abantu. Kepha mekufika ukulingwa uthi uNkulunkulu usuke seyazi indlela yokusindisa. Inkinga wena uyazi. So wena uzama ukuzisindisa ngokuzifaka umgibeli. You understand? So uNkulunkulu akayengwa okubi. Ngokuba uNkulunkulu angeyengwe ngokubi. Yes. Naye uqobo akayengi umuntu. So uNkulunkulu akaholela umuntu ekufeni. uNkulunkulu sonke usibizele ukuthi sibe nokuphila okuphakade. Sibe nokuphila okuthula, nokuphila okungapheli. Ngezwi lakhe elinamandla elithi yaneliswa yilokho nakho. Yeba yiloyo naloyo uyengwa ehungwa ngezakhe izinkanuko. Yiloyo nalowo umuntu uzinikela yena esonweni ngoba nake ehlulwa ukuthi alawule lezi nkanuko. Ingakho ke ngibuyela kule ncwadi yamaHebheru ethi ke uma usowutaste wanambethisisa impilo yasezweni elizayo. Izwe elihle namandla izwe elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Yes.
babuye bahlubuke bese babuye bahlubuke. akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe Akulula ukuthi babuye bavuswe. Okay, lithi alinakwenzeka, mina ngithi akulula. Sengikhuluma kabili. Okokuqala umuntu owonile yena osezinikele esonweni. Bese kuzoba umuntu osefile wafa. Ngeke akwazi ukuvuswa. Ngokuba uvusiwe emhlabeni waphinde wazinikela futhi ekufeni. Ngokuba ukwamukela kwakho uJesu ukuvuswa kwabafileyo befele esonweni. Bese ufile songena ethuneni, ufele esonweni. Wena ke manje ngeke usavuswa uphile noNkulunkulu, uzovusela ukulahlwa. You understand? akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe Yes. baphenduke Baphinde baphenduke. lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu. So lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 15 ithi ke ukuhlambalaza izinto eziphuma enhlizweni. So uma wena sowulazi izwi bese uphindwe ukwenza isono uyahlambalaza. Sekunzima wena ukuthi ubuyisele emngcweleni. Ukuba uSathane mase mebuya kuwena ubuya namanye amademoni. Ngoba ufika back uthi oh likhishiwe le demon lesi. Okay, lihambe lizulazule lifuna indawo lingayitholi bese lithi ake ngibuyeleke ngiyobheka lapha kumhlengi ukuthi ngabe umhlengi kuhamba kanjani lapha lifice kukliniwe kumhlengi kepha uJesu akekho bese lifike lihambe libuye lolanda abanye amademoni. Ingakho uthiwa indoda enamademoni amaningi nokuthiwa no bali mama lo uMagdalene wena amademoni awu7 akhishwa uJesu. Manje bese lahamba le demoni lobuya namanye amademoni nokuthi ubufeba uzobuya so ufeba kakhulu so dabo utwala so uqamba amanga so ugcwele nje imimoya nawo ungayiqondi. You understand? So noma utshela hey pasapha ndoda ngeke uzuzwe ukuba yini awusavuseki imimoya selibambe eminingi. Lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu. So sebayamhlambalaza. Bayithela ngehlazo obala. Sebeyamhlambalaza uJesu phambi kwabantu. Bowuhamba la ubuka ukuthi usindisiwe. Kwiqiqi sawulapha udansa nebhodlela kaBhiya usacula ingoma zokholo khona lapha ejointini usho ngempela yabona idemoni likwenza inhlekisa. Hlambalaza uJesu. Wena nje kuyazi uma khona wena kuzoqhuma ingoma zokholo. Ngenxa kule demoni selikwenza inhlekisa phambi kwabantu. Hayi bosiyamazi lo muntu lo wayekholwa kabi wayemfundisi. Kwenzakalani? Azange ahlale kuJesu. Wavumela imimoya ukuthi imuyise endleleni. USathane akajabulile ngokusindiswa kwakho and uyasizakala ngokuwa kwakho emngcweleni. Futhi awukholelwa omunye umuntu ukholelwa impilo ukuthi uphilele uNkulunkulu. You understand? Understand ukuthi uma wena woni kumina woni komunye umuntu wona kuNkulunkulu noma kuthiwa wona umakhelwane wakho wone kuNkulunkulu ngokuba uthi uJesu njengokuba wenze kuloya muntu kwenze kimi. You understand lokho ukuthi thina singabantu bakaNkulunkulu. So uma senza kahle senza kuNkulunkulu, uma senza kahle kwabanye abantu. Kanjalo noma senza kabi kwabanye abantu senza kuNkulunkulu. You understand? Uma mase buya uJesu uthi ke uyebesethi ke wozani kumina nina ngcwele nabakhethweyo bakaBaba enizodla ifa leni elabekelwa ngaphambi komhlaba. Ukuba ngathi ngincaniwe nanginika amanzi, ngathi ngilambile nanginika ukudla, ngangigula nangivakashela, ngangiboshiwe nangivakashela, nganginqunu nangibhathisa. Bese bethi sakwenza kuphi inkosi lokho ngoba wakwenza kumakhelwane wakwenza kimi. Bese athi laba babi hambani nina niyolahlwa. Isikhohlakala. Bese athi ngoba ngangilambile nangangiphakela, nganginqaniwe nangangivusisa amanzi. Nganginqunu ngihambaze nangangigqokisa. Ngangiboshiwe zange ngizongibheka. Ngangigula zange ngizongibheka. Bethi sakwenza kuphi lokho? Bese athi ke njengoba ungakwenzanga kumakhelwane awukwenzanga kimi. uNkulunkulu uthando. Osifundisa ukuthi masithandane ngokweqiniso. Hayi ngokwenkohliso. Masithandane ngokweqiniso. Uthando leqiniso liyabiza. Uthi umbhalo kwincwadi yaseKorinte sahluko 13. Incwadi yokuqala kwaseKorinte sahluko 13. Verse 1. Ithi noma ngikhuluma ngezilimi noma kuthiwa ngikhuluma ngezilimi zabantu nezasezulwini kepha ngingenalo uthando. Uma kodwa uthando ngingenalo Ngiyithusi elikencezayo. Ngiyinsimbi nje eshawe bangumsindo. Nensimbi encencethayo. Yes sir.
noma nginokuprofeta noma kuthiwa ngiyaprofeta ngiqonda izimfihlakalo izifihlakalo zonke nokwazi konke noma nginokukholwa noma kuthiwa ngiyakholwa konke ukukholwa lapho ekuthiwa ngakube ngiyakudluza ngingaze ngigudluze izintaba kepha ngingenalo uthando lusibekela zonke izono umuntu umebonile nje bakuthiwa mthethelele lokho kuwumkhuba wothando awusho ngomthethelele mase ngoba nakuthi ugcina izwi ingokuba leyo nto fanele iphile kuwena ngaphakathi uthando luphile angiyinto yalutho uma ungenalo uthando awuyinto yalutho noma ngabela abampofu konke enginakho angikhulumi ngokuthi uhambe utshela abantu ukuthi abathanda ngoba naku uncenga izinto tshela umuntu uyamthanda ngoba naku umthanda ngempela uma ungenalo uthando liqiniso awunalo uthando noma nginikela umzimba wami noma ngabe kuthiwa nginikela umzimba wami ukuba ushiswe kepha ngingenalo uthando uma ngingenalo uthando akungisizi ngalutho akungizuzisi ngalutho lokho uthando luyabekezela luyabekezela yabona uBright nami sabantu abangafani ngokwendalo you understand kulezinto ezingangicasula ngoBright kepha lithi iBhayibheli uthando luyabekezela mengavumela lo moya ukuthi ungibuse mina ngaqala ngatshela uBright ngakhuluma kambi kuyena noma ngakhuluma kambi ngaye mina sengidlule ukwenza lento esimpulu kuthiwa uthando luyabekezela uthando luyabekezela yazi ngempela ukubona ufake umuntu ehlweni kwenziwe yonke into embi phambi kwakho uthi nje uNkulunkulu ngicela ungigcwalise ngani ngothando ngokuba umyalelo wokuqala uthando yabona kutshelele emhlabeni siphila nezinhlobo zabantu ezahlukahlukene njoba kutshela nje ukuthi mina noBright siyaphila ngokukaNkulunkulu simoya munye kepha ngokwenyama ngaba sizwani ngokuba iqiniso lelo kepha ngomoya kaNkulunkulu iwona lothi noma kwenzeka into embi uBright eyenza noma into engangijabulisi ngithi uNkulunkulu siza mina ungifundise ukubekezela ngoba naye uBright khona izinto engizenzayo angeke azazithande kepha ulandela umyalelo kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu siza mina ungifundise ukubekezela uthando yabona uma ufunda ukuthanda uyachallengeka kwizimo lezi ezokwenza ukuthi wena ipatience yakho nalento ekuthiwa inhliziyo yakhe ihlolo ngoba ngiyazazi nginenhliziyo encane inhliziyo eshesha ukuhlothoka ngibekwe nomuntu vele ozoba istefe kumina hayi istefe ngoba mhlambe lo muntu uyistefe cha ngoba mina ngilento engiyona fanele kulungiswe mina lo muntu ngivumela uNkulunkulu ukuthi ambeke eduze kwami tshele mina ukuze kulungiswe mina uthando lumnene alunawo umhawu uthando aluzigabisi uthando aluzikhukhumezi yes sir aluziphathi ngendlela engafanele uthando aluzifuneli okwalo alela ngisho umuntu angakujikela esiswini njengotshwala kepha uma uhleli uthandweni uyokufika usothandweni uyothi noma esona kepha shawu nembeza ukuthi cha lo muntu ngiyona kuyena kepha akaze aze angone uthando alucunuki yezo lonto leyo alunaqubu uthando alubambi inhliziyo ebuhlungu aluthokozi ngokungalungile uthando alithokozi ngezinto ezingenakho ukuzuza ukuphila kwakho noma ukuzuzisa ukuphila kwakho kepha luthokozela iqiniso uthando luhlala kuphi eqinisweni lubekezelela izinto zonke bese liyabekezela yabona kutshele uNkulunkulu lemhlabeni ngendlela esibambe ngayo phambi kwakhe ngezenzo uyacabanga uthando lwakhe lokubekezelela izono nezoni ezingaka nami kumele ngifunde leyo nto leyo kufanele ngiyifunde fanele ngiyifunde anginako ukuzilandulela nje ungani uqalile unamanga wena uthi uyakholwa lithi uthando lubekezelela zonke izinto lukholwa izinto zonke mina sengikhathele nje uyena uthi uyathanda kodwa eziyanzima indaba yothando amen uthando alukho ship uthando liyabiza ayinto ebiza njengothando ngokuba lithobisa yonke imphakamo egcwele enhlizweni yakho hayi uthando liyabiza uNkulunkulu methu uzokulungisa ufuna ngempela ukuthi ugcwale uthando ngoba ungenalo uthando lo ngiyathanda uthando kuthiwa lufakazelwa isenzo yes lord njengoba ngisho ngithi ke uzobekwa ngaphansi kwengcindezi kufanele kubekezele
Uzobeka ngaphansi kwesimo ongakuze usithande fanele kubekezele. Hayi ukuthi ubekezele kuphela ukuthi nje ubekezelela ukuthi inhliziyo yimbi, ubekezelela ukuthi ufunde ukuthanda. uNkulunkulu ngengicele ngithi uNkulunkulu ngisize ngikwazi ukuthwala zonke izimo. Hayi ngamandla ami kepha ngothando onginike lona ngokuba uma mina ngisho ukuthi uNkulunkulu uzongithwalela lonto mina ngizothi ke ngizoduba bese ngithi uNkulunkulu uzongithwalela. No. Fanele ngikwazi ukuthi uNkulunkulu ngibekezele ngokuba ukubekezela ikona okuholela ekutheni thina sigcwalise uthando lukaNkulunkulu. Eyizo lonto leyo. Luthemba izinto zonke. Uthando luthemba izinto zonke. Lukhuthazelela izinto zonke. Lukhuthazelele izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela. Uthando alupheli futhi alusoze lwaphela. Kepha nokuba kukhona ukuprofetha. Noma kuthiwa ngiyaprofetha noma siyaprofetha noma kukhona ukuprofetha kuyakukhawuka. kuza kukhawuka. Noma kuyizilimo. Noma kuthiwa ukhuluma ngezilimo noma sikhuluma ngezilimo ziyakunqamuka. ziyonqamuka. Nokuba kungukwazi. Noma kuthiwa ke unolwazi olutholile kuyakukhawula. kunesikhathi lapho kuzophela khona. Ngokuba sazi ingxenye. Ngoba njengamanje Siprofetha ingxenye. sazi izinto esizinikwa uNkulunkulu ngabaprofeti nangezwi lakhe. Asazi lutho ngaphezulu kwalokho. Sizwa izindaba ekumele sizikholwe singakufinyeleli lapho ekuthiwa khona siyakhona. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo. Uma sekupheliswe konke lokho okuyingxenye. So lokwazi kwethu kwale emhlabeni. Amen. Qhubeka. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo lokho okuyingxenye kuyakukhawulwa. Konke lokho esikwazi kwale emhlabeni kuzophela. Lapho ngisengumntwana Yes. ngangikhulumisa okomntwana. Yabo njengamanje kubangiphela emhlabeni ngikhulumisa okwabantu basemhlabeni. uNkulunkulu ngumntwana. You understand? So isibonelo nje ubusayingane, musayingane le awazi lutho. Awazi lutho. Ngisho kuthiwa uyaqonda ezinye izinto but uhamba ngomyalelo unikiwe ngendlela yangemfundiso. Ngaqondisa okomntwana. So nanezinto uziqondisa okomntwana ngokuba uma ungaqondi uhamba uyobuza kulo muntu omdala ofundisayo. Ngazindla okomntwana. Dlinzisa futhi okwengane encane. Kuthe sengiyindoda. Kepha uma sowukhulile ngayeka okobuntwana. So lento ayifakazayo umpostoli uthi ke njengoba ethi uma sekufika isikhathi sonke lokho esikwaziyo ngancane kuyokhawuka mase sivezelwe okuyikona kona. Njengoba nasebunganeni bakho wawazi ngokobungane kepha mase ukhulile so uyaqala ke manje so wazi izinto ngokuqonda nangokubudala bakho. Ngokuba manje sibona esibukweni. Sibuka esibukweni kulufifi. Ukalififi. Kepha lapho sobukana ubuso nobuso. Manje ngazi ingxenye. So kunesikhathi lapho khona ke sofika isikhathi sokuthi sibonane noNkulunkulu ubuso nobuso. Kwamanje izwi leli lisibuko asiboni yonke into. Kepha sinesikhathi esibekiweyo lapho sokwazi ukuthi sibone konke. Ngokuba manje sibona esibukweni kalufifi. Kepha lapho sobonana ubuso nobuso. Manje ngazi ingxenye. Kepha lapho ngiyakwazi ngokupheleleyo. Ngemese kufika isikhathi lokwazi konke. Njengoba uJesu athi uyobuya lapho khona ekhona nasiyakuba khona. So ilapho sokwazi khona konke. Njengamanje sasebenzela ukuthi sifinyelele lapho uhambo lolubanzi oluyindlela encane engahanjwa noma kanjani futhi ihanjwa ngokucophelela. Bonke abantu abafuna ukuhamba ngale ndlela le beza kuJesu bezofuna yena uqobo lwakhe. Abanike incwadi ezenzo 2:38 asebephumile endleleni abangayazi indlela abafuna indlela. Asebefuna ukuphenduka kade behamba indlela abangayiqondi. Mnandi ukuthi uhlale eBhayibhelini lakho ngoba iBhayibheli ungena ngale ezulwini angingeni ngobright angingeni ngoma angingeni ngobaba angingeni ngogogo angingeni ngabasemsamo. Ngingena ngezwi leBhayibhelini. Ngisho ngafika abaprofeti bezongitshela izinto mekulezo zinto azamsane eBhayibheli akizifuni ngizohlala ezweni ngokuba ngingena ngezwi. Kuthiwa ke kuyovulwa imibhalo bese kuvulwa imibhalo sokwahlulela ngezwi. So uJesu sifundisile izwi lakhe lanele futhi uma ukuthi lona losifaka ezulwini uma sambulelwa nguye njengokuba kusho kwakhe. Uthena uPetro
phendukani. uthi uphethuke manje phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathiswe Yilowo nalowo fanele angene emanzini abhabhathiswe egameni likaJesu kukho Kristu. ukuthethelela kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa Isiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba isithembiso Iseno esabantwana benu. esabo bonke abakude Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza ngamanye amazwi abaningi wabayala wathini. zisindiseni kulesi sizukulwane Nalo iBhayibheli lithi esiphambeneyo. zisindiseni, zisindise. Ngeke usindiswe umunye umuntu. uJesu useyenzile indlela yokuthi sisindiswe ngaye. So ukuya kuyena ukuzisindisa kwakho. Woza kuyena uJesu uqobo lwakhe uzovuma yena yedwa. Ungambhanqi nalutho. uJesu ufuna inhliziyo yakho. Akafuni ingakho, akafuni ingane yakho, ufuna inhliziyo yakho. So ingane yakho naye uzobe ufuna inhliziyo yayo. Awungeni ngumndeni wakho, awungeni ngomngane bakho, awungeni ngokuba ibhoze emsebenzini, ungena ngezwi. Fanele yizwe kumele liphile kuwena. Jesu Kristu uyinkosi. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu baza kusithinta kule mniningwane oyibonayo kwi-screen. uNkulunkulu evumile ayenze indlela yokuthi nawe uzongena emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zethu lezi eziningi ezisingcolisayo, ukuze ke samukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Sihlale kule mfundiso le yabapostoli uJesu abanika yona ukuthi bahambe bafundise izizwe zonke, abenze abafundi bababhabhathise egameni lika Jesu Kristu. So uNkulunkulu evumile sophinde sibonane futhi ngaye umgqibelo ntambama ngamandla akhe uNkulunkulu nangothando lwakhe. Bonke abantu abanemibuzo mayelana neBhayibheli bazokusithinta kule mniningwane oyibonayo noma izwi. Kanjalo nabantu abafuna ukubhabhadiswa baza kusithinta. Baba uNkulunkulu namandla egameni lika Jesu Kristu, siyabonga ngothando lwakho, siyabonga ngalesikhathi. Sisintando yakho mayifezeke kithi. Usiphe uNkulunkulu amandla ukunqoba imimoya kaSathane. Nalapho siqhuzuka khona uNkulunkulu sibuye sikhale kuwe usinike amandla amasha ukuze siphelelise othandweni. Le moya uNkulunkulu siyayikhuza, le moya ezama ukusilibazisa endleleni. Baba isidedele ngegama lika Jesu Kristu. Siboshwe sibe izigqila zokulunga kukho konke esikwenzayo. Sisebenzele uNkulunkulu inkazimulo yakho ngokuba akukho ukudlala. Isikhathi esiphila zona ezokugcina akekho wazi usuku lakhe lokufa. So uNkulunkulu masingazami ukuthi siziduduze ngokwenza izinto ezingalungile ukuze sizame ukuzilandulela. Siyacela uNkulunkulu usiphe amandla okunqoba yonke imimoya kaSathane ngegama lika Jesu Kristu. Sibe nothando lokwenza intando yakho mihla yonke ukuphila kwethu kuze kube phakade. Amen.